Ngonyaka odlule uSiphesihle Tshibi wayeka umsebenzi wakhe wokudayisa izimoto ukuze aqale leli bhizinisi. Uqale wabeka itafula eceleni komgwaqo. Akuphelanga ke isikhathi singakanani wabe esegcwele ezinkundleni zokuxhumana. Manje ke izinkampani ezehlukene nezinhlaka ezahlukene zikahulumeni seziqalile ukufaka isandla ukuze kufezeke iphupho lika Siphesihle lokudlondlobala kuleli bhizinisi lakhe. Uxhaso lifika kuwena into mawusuku usuyenza awukwazi ukusizakala if ungayenzi into. Wonke umuntu unamaphupho, wonke umuntu unamagoals afisa ukuthi awaphumelelise empilweni, but angeke waphumelelise if uzoba kumcabango ongawu-execute. Manje ke usezokuphothula umsebenzi wokwakha indawo entsha azokusebenzela kuyona. Usevele useqasheke abantu abasha abathathu ukuba bamsize kulomsebenzi wakhe. Ngibona impilweni yami sengiphumelelile ezintweni efisweni zami engithandana ngoba nami ngumuntu omncane and ngiyafuna ukubona nami ngiqhubeke namabhizinisi ami phambili ngikwazi ukuzenzela izinto zami ngendlela engithanda ngakhona. uSiphesihle uthi ukuqala leli bhizinisi lakhe sekumfundise izifundo ezimqoka ngempilo. Urike inhloso yakhe enkulu ukunikeza abanye abantu abasha amathuba ukuthi bakwazi ukuzimela empilweni. Mfowethu bamba la. Ngiyabonga kakhulu ne. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze SABC ngiseMayville eThekwini.